Umenzeni uZodwa nengane yami? Angizwanga. Hey, ungizwa kahle. Umenzeni uZodwa nengane yami? Uthakatha ingane yami manje wena? Uyasidifa ngapakisha zonke impahla zami ngaphuma ngahamba ngoba ngangafune lutho ozongihlanganisa nawe noZodwa. Wawenza kahle vele man. Oh manje uzomala ungithuki. Ungisole ngako konke engakwenzanga uma khona izinto engahambi kahle entombini yakho. Wena uzoma lapha mkwami phuhle. Uphike. Uyaphika. Uyasidifa. Kuko konke okwamagama amambo usuke wangibiza ngawo. Uzothi ngiyathakatha pho? Awusiyena nomthakathi wani. Qhubeka ungithuke Difa, kodwa ngiyazi ukuthi unembeza wamsulo. Oh. Usunonembeza manje wena. Eminyakeni emingaka ngihlala nawe, wakwangibona ngithakatha ba. Mina. Uthakathe mina. Angizwanga. Ungizwa kahle. Ukhuluma ngani? Zodwa ungitshelile wena ukuthi wangifaka umlalisa nkonzi. Uyasineka. Oh bakithi, utshela uZodwa manje nawe uyamkholwa. Yini into abezomenza ukuthi aqamba amanga? Ngoba khona kade ezokugeza. Hey thula. Thula. Lela la wena. Qhubeka kube khona imizamo ezamayo ukubulala ingane yami. Uzochama uphuze. Oh, taka baba. Umuntu ozoqeda ukoma ke sisenga ngifile ukoma bakini. Kodwa wazi wakasiyala MaMzobe wasileselesa siqalekiso sendodana yakhe lapha enkonzweni. Awu, hayi cha. Hayi sisiyeke le. Hayi lisho liphinde ngane yakwethu. Hey. Uyabona le ndodana yami vele ukuthi angiyibambe ngithi, "Hi, siphamandla uvuka emaqandeni, umusa ukugijela mina umfana ekhanda." Hayibo ngathi uthakathiwe. Kodwa phela ngiyaqonda sizoyazi ukuthi uSiphamandla unendlela yakhe nje ukwenza izinto akuyena indoda ixhamazelayo le. Sengazathi umfana wami amjuba le into abana amxoxa enkonzweni. Hayi. Hayi ngeke ibuso ukuthi nje uyabusa. Hayi impela. Hayi, ngizophela konke lokho manje. Usho uthini manje sisi? Hayi ufuna ukubona nje ukuthi isikhukukazi siwafikamela kanjani amaqhanaso. Awukungithatheke ungisela ihlala khona. Yehlisa umoya sisi. Hayi. Ngithathe nje ungibeke la ihlala khona wena. Ha. Hayi bo ngempela, asami.